Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibando kubingelela uNdlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, ngiyamdumisa ukuba phinda siphe usuku olufana lona namhlanje sithole inkonzo yosuku. Sizokhumbuzana-ke bangcwele, sizokhumbuzana ukuthi kusukela kuqala unyaka sinamaphuzu awu-5 esikhuluma ngawo esiwanikezwe uNkulunkulu maqondana nomkhosi ebesikuwona, umkhosi-ke i-fasting. Iphuzu lokuqala ebesilikhulekela ukukhula kumoya, spiritual growth. Iphuzu lesibili ukukhula ekumazini uKristu, that is spiritual knowledge. Iphuzu lesithathu ukuphenduka okusuka ngaphakathi, that is spiritual repentance from within. Ngoba bayaphenduka abantu ngaphandle, kodwa ngaphakathi silokhu kuwuye lowo muntu, silokhu eyimpisi nje, ugqoke isikhumba semvu. Sikuphuzu number 4, ukungcweliswa ngezwi, ngoba izwi lenkosi liyiqiniso. Phuzu number 5 esingakafiki kulo, unity in Christ, ubunye kuNkulunkulu. Ilezo zinto ebesizikhulekela ku-21 days esiphuma kuyena. Ngakho-ke sizoqhubeka sibukeke lokho okunye okulandelayo, lamanye amaphuzu sibone ukuthi-ke uNkulunkulu uthini kuwo, kithi ngawo. Ngiyafisa nje ukuthi siye ezwini lenkosi, kodwa masithandaze-ke, kuhle ukuthandaza, kuhle ukukhuleka. Masiguqeke sikhuleke. Baba ongcwele, uNkulunkulu wethu nomusa, uyidwala laphakade, uNkulunkulu ezulwini, uNkulunkulu emhlabeni. Siyakubonga Nkosi ukuthi usigcinile sahlangana futhi namhlanje. Ngiyakhuleka ngicela kubube phakathi kwethu. Sihole ngomoya wakho ingcwele, ulicacise lelizwi lokungcweliswa. Singcwelise Nkosi ngezwi lakho, ngoba izwi lakho liyiqiniso. Siyakubonga kakhulu uNkulunkulu nomusa, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga kakhulu kuNkulunkulu wethu, siyamdumisa bangcwele, muhle, siyamthanda. Kodwa uthi yena wasithanda kuqala, eqinisileke futhi ngoba sasingakabikho. Ngiyacela-ke siye ezwini lenkosi esilitholayo laphaya kukaJohn chapter 17 uverse 17, izwi lenkosi. Ngiyaxolisa kwaba kwa-YouTube, bengilungisa ikhamera yami. Uverse 17 kukaJohn chapter 17 fundeka kanje: bangcwelise ngeqiniso, izwi lakho liyiqiniso. Seliphelile njalo, lifushane nje. Umkhuleko omude wenkosi yethu uJesu osuka kuverse 1 uzogcina kuverse 26. Kodwa sicaphune nje iverse elilodwa, uverse number 17. Bangcwelise ngeqiniso, izwi lakho liyiqiniso. Izwi likaNkulunkulu lingulizwi uqobo lwakhe. Ulizwi uyindlela neqiniso nokuphila. Akekho noyedwa uza kubaba ngaphandle kwakhe. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Ngiyacela siye ezwini ebesigcina esikhuluma ngalo, iziKronike zesibili chapter 7. Sigxile kakhulu lapha kuverse 14 and 15. Kodwa ngizoqala ku-13. Uma ngiyala izulu ukuba kungabikho mvula, noma ngiyaleza isikhonyana ukuba sidlizwe, noma ngithuma isifo phakathi kwabantu bami, bazithobe abantu bami ababizwa ngegama lami, bakhuleke bafuna ubuso bami, baphenduke ezindleleni zabo ezimbi, ngiyokuzwa ngisezulwini, ngithethelele isono sabo, ngiphilise izwe labo. Ngiyafisa ukuthi uNkulunkulu asisize bazalwane. Ngiyafisa kakhulu ukuthi sihlale kuNkulunkulu.
Kuzosisiza kakhulu lokho silizwe siliqondiswe. Khona uke wangibuza wathi indlu ingcweliswa kanjani? Yazi impendulo yokungcwelisa indlu ikulo leli vesi. Indlu ingcweliswa kanjani? Ngiyathemba ukuthi ungilalele. Uma ufunda uvesi 14 ingcweliswa kanjalo indlu, ngoba mawusuwenze leyo nto uthi uNkulunkulu uzobeka igama lakhe kuleyo ndlu, uthi uNkulunkulu uzowuzwa umkhuleko wakho owenziwa kuleyo ndlu ngoba wena usuyingcwelisile. Ngokuthi wenzeni? Asimphinde uvesi 14. Ngokuthi uzithobe. uNkulunkulu ufuna uzithobe, kuwukuzithoba ukukhuleka, uphenduke endleleni zakhe ezimbi. Kuwukuzithoba lokho, kuwukungcwelisa indlu lokho. Lithi, bazithoba abantu bami ababizwa ngegama lami, baphenduke ezindleleni zabo ezimbi, bakhuleke bafuna ubuso bami. Khuleka, funa ubuso bukaNkulunkulu bese uyaphenduka. Ngesikhathi uphenduka, thina sobona iy'thelo ezifanele ukuphenduka, ukuvuma izono. Ngesikhathi uvuma izono uphenduka, wenzani? Uyayingcwelisa le ndlu. Uthi uNkulunkulu bafuna ubuso bami bephenduka endleleni zabo ezimbi. Ngenxa yalokho ngiyokuzwa ngisezulwini, ngithethelele isono sabo, ngiphilise izwe labo. Indlu yakho ikuphi? Isezweni. Ngesikhathi kuphila isizwe, kuphila indlu yakho. Ngesikhathi uzithoba, ukhuleka, ufuna ubuso bukaNkulunkulu, uveza isithelo sokuphenduka esokuvuma izono. That is how you cleanse your house. That is how you purify your house. UJesu emnyango uyangqongqotha ufuna ukungena. Ngeke uyingcwelise indlu le ohlala kuyona ngomzimba wenyama ungaqalanga wangcwelisa idokodo likaNkulunkulu elomzimba wakho. Ngesikhathi ungcwelisa umzimba wakho, kuzobe sekuphumela nangaphandle endlini. Ngeke ukwazi ukubona ukuthi lento esendlini yakho akufanele ibe sendlini ungangcwelisiwe. Ngoba amehlo akho angcolile, ngeke ubone. Uzobona thina abanye masifika le vazi lehlezi la yembali. Ingeke inyoka kodwa akayiboni ukuthi inyoka le. Mayibeka inyoka phela endlini ubeka uSathane. Hawu lokho kuwukuthi leli khalenda elinesithombe esinje akasaboni lo muntu leli khalenda li-wrong. Yayibona loo nto le. Awukwazi ukubona izinto ezinjalo. Indlu yakho ayikwazi ukungcweliswa kungangcwelisiwe umzimba wakho kuqala. Start by purifying yourself, your body. Cleanse your body. Qala emzimbeni kamoya, uze emzimbeni wenyama, kuzophumela endlini yakho. Mawusuyiklinile indlu yakho, okuqale ngendlu eyidokodo likamoya ongcwele, eyithempeli likamoya ongcwele, uthi uNkulunkulu ngiyokuzwa ngisezulwini. Athethelela isono sakho abese ephilisa izwe. Uyena ozobe esepurifya izwe aliphilise. Indlu yakho isezweni izobaphila ibe ngcwele. Verse 15 athi manje-ke amehlo ami ayakuvuleka. Kusho ukuthi amehlo kaNkulunkulu awabavulekeli abantu abangekho clean. Azoqala amehlo akhe avuleke. Izindlebe zami zilalele umkhuleko owenziwa kule ndawo. Ngoba injani indawo isingcwelisiwe. Kuthi kuverse 16 manje-ke sengiyikhethile ngayingcwelisa le ndlu. Ubani ongcwelisa indlu? uNkulunkulu uqobo lwakhe. Ngoba wena uzithobile, wena obizwa ngegama lakhe, ukhulekile, wafuna ubuso bakhe, waphenduka endleleni zakhe ezimbi, yena-ke usezoyikhetha le ndlu ewuwe. Automatically makukhethwa indlu ewuwe, sekukhethwe nendlu ohlala kuyona wena.
Uthi-ke ukuba igama lami libe khona lapho kuze kube phakade. Yezwa-ke manje? Igama likaNkulunkulu lizohlala kuwe kuze kube phakade. Uma wena endlini ohlezi kuyona, ngoba igama likaNkulunkulu likuwe, immediately kungena wena kuleyo ndlu, kungena igama likaNkulunkulu. Makukhulunywa ngephakade phela, angithi lezi zindlu esihlezi kuzona sazosha nomhlaba zibhidlike, kodwa umphefumulo womuntu awufi. Kuphakathi uthi uzosha esihogweni ingunaphakade noma uzoya ezulwini. Manje uthi kuNkulunkulu ngizohlala. Uthi manje-ke sengiyikhethile ngayingcwelisa le ndlu ukuba igama lami libe khona lapho kuze kube phakade. Igama lakhe lizohlala kule ndlu kuze kube phakade. Kodwa bazalwane, angazi mina ukuthi buyisilahlekele. Mawuya kuJohn 14, I hope so. Verse 16, ngiyakucela uBaba aniphe omunye umduduzi wokuba ahlale kini phakade. Ngapha uthini uNkulunkulu? Manje amehlo ami ayakuvuleka, izindlebe zami zilalela umkhuleko owenziwa kule ndawo. Manje-ke sengiyikhethile ngayingcwelisa le ndlu ukuba igama lami libe khona lapho kuze kube phakade. Lihlala kanjani igama likaNkulunkulu kuze kube phakade? Lihlala ngomoya ongcwele. Athi uJesu kuJohn 14:16, ngiyakucela uBaba aniphe omunye umduduzi ukuba ahlale kini phakade. Akukhulunywa ngendonga, kodwa kukhulunywa ngendonga futhi, ngoba mase kungcwelise wena, kwahlala umoya ongcwele kuwe, indlu ongena kuyo amadimoni ayaphuma abaleka yasha, iba ngcwele there and then. Mina ngisho indlu ohlala kuyona. Angithi phela mase sifile sekubusa umphiko uKristu, izindlu zokukhonza lezi kube sekwenziwa izinto ezingcolile kuzona. Kube sekwenziwa uthi uJesu uma amanyala abona uDavide esethempelini esekhona, kube sekuyimihelo ekhombisa ukuthi useyabuya. So kusazokwenziwa izinto eziyindrongo ezindlini zethu zamasonto. Kuzolalana abantu, kuphingelwe khona, kuphuzelwe khona utshwala. So uma ethi uyingcwelisile indlu phakade, doesn't mean ungcwelise indonga. Ungcwelise wena, wabeka igama lakhe kuwe kuze kube phakade. Lapho ongena khona, umuthutha nje ekhaya, uyohlala, uthenga umuzi kwenye indawo uyohlala kuwo. Ngobungcwele bakho nangomlilo kuwe liyangcweliswa lelo khaya, ngoba uNkulunkulu uhlezi kuwe phakade. Uthi ngizobeka igama lami kule ndlu. Nganushilo futhi khona la eTestamenteni elidala, wathi akahlale ezindlini ezakhiwe ngezandla yena. Akahlali khona. Uthi ngenjani indlela ithi niyongakhela yona? Usiyakuzwa lokho manje? So kusho ukuthi wena oyindlu, wena oyithempeli likamoya ongcwele, uzongcweliswa uma uzithoba, uma ubizwa ngegama lakhe, ukhuleka ufuna ubuso bakhe, uphenduka ezindleleni zakho zonke ezimbi, uzozwa esezulwini. Uzozwa esezulwini. Uthi amehlo akhe ayakuvuleka nezindlebe zakhe zilalela umkhuleko owenziwa kule ndawo. Athi useyikhethile. Ithini izwi leNkosi? Baningi ababiziwe kodwa bayingcosana abakhethiwe. Bakhethwa ngokufuna ubuso bukaNkulunkulu. Yebo, uzongena emkhosini uma siwumemezela uNkulunkulu ethi ngiwumemezele, kodwa kufanele ube nemikhosi yakho nje. Imikhosi yakho nje. Ngonyaka odlule ngibambe imikhosi omude. Asazi noma 130 ngifikile noma 128 angisakhumbuli kwey'nsuku. Okungukuthi ngibambe imikhosi eminingi kuneyenu egroupini. Uyayibona loo nto? Yiba nemikhosi yakho nje especially. Akusona-ke isona ukuthi ungitshele ukuba ngingenise emkhosini ngomkhuleko, noma uNkulunkulu uma ngikhumbuza ngikukhulekele. Kodwa zingenele nje emkhosini yakho. Ufuna ubuso bukaNkulunkulu, ungcwelisa leli dokodo lakho ehlushwa inkanuko yamehlo, yenyama. Ziningi inhlobo zey'nkanuko.
Ngenxa yalokho uNkulunkulu uzoyikhetha lendlu ewuwena, abeke igama lakhe lizohlala kuyo phakade. Siyalithola kuJohane 14:16 ukuthi uthi uJesu, ngiyacela kuBaba niphe omunye umduduzo ukuba ahlale kini phakade. Ngifisa ukuthi-ke ngingakaqedi ngihlehle kancane ngiye kuverse 15. Amehlo ami ayakuvuleka, izindlebe zami zilalela umkhuleko owenziwa kule ndawo. Uthini uNkulunkulu laphaya kuJohn kuMahubo 34 verse 15. Mahubo 34 verse 15. Hawu, ngithi ngivula amahubo kanti sengihlehle kangaka mina, sengikuJobe. Hawu bazalwane, sengikuJobe. Uthi kuverse 15, amehlo kaJehova akubo abalungileyo. Ngapha uthi manje amehlo ami ayakuvuleka, ngoba usunjani, usulungile, usuzingcwelisile. Amehlo akho akubo abangcwele noma abalungileyo. Uthi izindlebe zakhe zikukho ukukhala kwabo. Uthi uverse 15, manje amehlo ami ayakuvuleka, izindlebe zami zilalele umkhuleko owenziwa kule ndawo. Bazalwane, ukhiye mfune senokuthole, mbize seseduze. Omubi makashiye indlela yakhe embi, aphenduke endleleni zakhe ezimbi. Uzoza uNkulunkulu esezulwini, athethelele isono sakho, aphilise izwe lakho. Amehlo akhe abese ekubheka, izindlebe zakhe zikube kukho ukukhala kwakho. Verse 16 athi manje sengikhethile ngayingcwelisa lendlu ewuwena, ukuba igama lami libe khona lapho kuze kube phakade. Amehlo ami nenhliziyo yami kuyakuba khona lapho isikhathi sonke. Kusuke sekumnandi lapho uma inhliziyo kaNkulunkulu isikuwo. Uthini ngoDavide emva kube elahla uSawuli, ngoba uSawuli elahla izwi lakhe? Uthi ngimfumene wenhliziyo yami, esho uDavide, ngimfumene wenhliziyo yami, man of my heart. Uthini la verse 16, amehlo ami nenhliziyo yami kuyakuba khona lapho isikhathi eside. Amehlo akhe nenhliziyo yakhe. Awucabange inhliziyo kaNkulunkulu, the whole almighty God ikuwe, inhliziyo kaNkulunkulu. Uma usungowenhliziyo yakhe, asho njalo kuDavide athi ngimkhethile okwenhliziyo yami. Kodwa indaba iqalaphi? Uma abantu bami bezithoba, ababizwa ngegama lami, bekhuleke, bafuna ubuso bami, baphenduke ezindleleni zabo ezimbi, ngiyokuzwa ngisezulwini, ngithethelele isono sabo, ngiphilise izwe labo. Kumnandi ukukhonza uNkulunkulu, kumnandi ukuyiphila le mpilo, kumnandi ngiyakutshela. Ake umfune senokuthola, umbize seseduze, ushiye indlela zakhe ezimbi. Yebo, kuzwakala engathi kumnandi ukuphila emhlabeni nesono, kodwa kumnandi kakhulu ngale kwethuna, ngoba umvuzo wesono ungukufa. Ngisho ukufa kwesibili, ichibi lomlilo elilungisela uSathane ney'ngilosi zakhe nalabo abamlandelayo. Bafowethu, ningaduki, uNkulunkulu akahlekwa. Lokho okuhlwanyelayo ngelinye ilanga uzokuvuna, lokho okuhlwanyelayo uzokuvuna. Qaphela ukuthi uhlwanyela ini. Abahlwanyelela inyama bawuvuna ukubhubha kuyinyama, abahlwanyelela umoya bayovuna ukuphila okuphakade kumoya. Asigoqe sikhuleke simbonge uNkulunkulu wethu. uNkulunkulu onomusa dwala phakade, siyabonga, siyathobeka, siyabonga kakhulu ngenkonzo nangakho konke osikucacisile ngomoya wakho ingcwele. Sisize Nkosi sibe ngabalizwayo balenze izwi lakho. Ushilo kuJohane 12 verse 48 wathi ngeke usesahlulela, kodwa izwi olikhulume kithi lizosahlulela. Siza kube yilona loyo
phakathi kwethu. UJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ngeke siyambonga uNkulunkulu wethu, siyamdumisa. Ubaba uNsibande ovalelisayo othi uJesu Kristu uyinkosi.